Mujalifa. Dalifa. Thini into? Uzokwazi ungiphi step by step plan ukuthi future le family ime kanjani? Ngikutshelelana wena lokho. Manje uclever wena. Wazi yonke into la. Iko ka kagisa mo gompieno. Bobe? Yeah. Champagne. Seziyasha. Ndaba ngifuthi ngani utshwala. Ngani ngutshwala? Yabo. Ase nomntwana udingithakhela siphuzeni asidakweni. Angifuna ukufana naphuzeni. Yeah. Nenze nje manihlangene njengefamily nqoqa anisangibizi mina. Anisasibizi. Ngathi babadalela yile banahana re batetera. Okuhle wancane. Hlalima wakho. Matriculation. Itla fitla check on this side. Baba fithi. Ufika makwenze njani? Uyithengile? Yebo. Uyithengile. That time kena libutcher. Kahle nimenye ubani? Anisitsheli ubani omemile ni?